Sanibonani wey'ngane zawethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili eRadio Inkeze. Lami igama ngumfeza kuntuthu ngakho malo bathi ela sibona amagumede. Ngana kwethu uma kuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, uzophinde ngicela nje short uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu, imeya abantu umfana naye mathe imeya iyasejozini isuke imeya zibambela laphana kubashayeli laphana mayelana-ke nodaba oluthinta amaholidi kagodi-ke elaphana inxusa abashayeli ukuba baziphathe kahle baziqoqe emgaqeni. Kunevidiyo la kucela khona umshayeli weloli ukubasiza nabanye ukuba bashayele kahle kulamaholidi bangadali izigozi. Bacelwe imeya yasejozini unaye mathe namaphoyisa bekwi-roadblock eNkonkoni ku-N2 ngosuku olwayizolo. Ngazakwethu ake ngikhombise nayo ividiyo la khona imeya uMathe ebekade izibambele ehamba nama-traffic police ukukhontrola okanye ukulawula isimo kubashayeli bezi moto. N2 ugcwele kakhulu. Uma kuthi imoto ifuna ukusika imoto encane nikwazi uyidedela ikwazi ukudlula. Ungatholi ukuthi mhlawumbe endaweni enyukayo niya overtakana. Those number noyithuka nje. Lokho kudala ingozi. Yeah. Niyazi ngithi ukuthi nini endidala kakhulu ngoba niyazimali iphezulu. Yes. Ekucabangelana nje. Yes, bekezelelane nidedelane. Lokho siyabonga drive safe. Maholidi kahle nje. Singalokhu sigela ukuthi sekwenzeka into ethize yabo. Hayi. Uyiphatha kahle. Ngithathile nenamba ungasipidi. Mawusuzizwa futhi ukuthi uyazela. Faka eceleni ulale. Uvuke mawusu right uhambe. Yeah. 30 minutes yazi ngisengayo. So usu right. Uzamali. Yes.